welcome back to Sunny Live Trend. Thank you so much for tuning in. Well guys, I'm back again with the Sophie stories, and today talking about my brother's keeper. Well guys, umdlalo ke lona ke usuyela ke ngasemaphethelweni, but ke okuzobe kwenzeka kuleli viki ukuthi ke uMamchunu uzobeka ke endaweni yakhe ke yokugcina, eshiya ngemuva ke abantwana bakhe bekhathazekile ukuthi ke abahlule kumsupporta njengoma wabo. So guys, bazokube bephathe kabuhlungu ngenxa ke yalokho. Olandelayo guys, okubaluleke kakhulu ukuthi ke uNomsa uzobuya ngeinkane laphana ke kulwamndeni ke wakoshabalala. Into azoyenza guys ukuthi inhlafuna ukuyenza ukuzwisa ke unqubeko ubuhlungu, angazi because guys wahamba nemali kanqubeko ukuthi usahamba ne-credit card, angazi ukuthi usafuna ini ke enye ke guys, but ke uzobuya afike ke antshontshe izingane ezo2 ahambe nazo. Uyena yedwa ke oyaziyo ukuthi ke ukuphi, abanye abantu ke abazi ukuthi ke ukephi uNomsa, kodwa uzohamba nezingane kanti kafakazi lezi zonke uyoza avinjwe ke i-road block, nengazi noma they will be able ukuthi bambuyisele emuva or guys bayireportile yini yona imoto ke le ahamba ngayo guys. So yeah, that brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.